Sibanga ngomfutho, sibanga ngokuyinikela, sibonga uNkulunkulu ukuthi usilondile. Ngiyathemba nawe uyaphila, ngiyathemba nawe uNkulunkulu sakulondile. Ngathi ke ungaphumelela uphile kukona konke okwenzayo, ubone nje impumelelo kuphela ngani yakwethu. Sicela nje wenzeni okubalekile, dlula ngo-subscription lapha ne-subscribe bese yaqinisa ukuthi ke uvakashele i-channel insuku zonke, akhona ama-video. Ungakhohlwa ukuthi video le uma usuyibhekile bese uyalike ngani ukuthi akukho kuzolahleka, akukho kuzothathwa kuwena. Futhi uma subscribe ayikho imali ezobe siyadonsa kona, ngoba abanye abantu bebesaba ukuthi uma-subscribe kunemali ezodonsa. Cha, imali ingaphuma only if wena ufuna ke iphuma ukuthi unikele uyikhiphe wena uyideposit ekuthina, yabona ke ngaleyo ndlela. Kodwa nje ngokusubscribe akukho imali edonswayo ngani yakwethu. So iqinisile ukuthi subscribe ke. Mina igama ke ngingupastor weningi, upastor wezwe. Sibheka la uMandla wakamthweni ukuthi sawubona pastor Ukuphupha Ikati lizala kuchazani. So ke asibeke kanjena ngokwesintu ikati lichaze alichalivama ukuchaza izinto ezinhle, kanti noma sibheka futhi iBhayibheli ngoba siyalibheka iBhayibheli ngokweBhayibheli futhi nakhona uyabona uNkulunkulu akalichazi ngento enhle ikati. Lokho okwenza ukuthi ke kunama instances la khona ikati livela lichaze ububi, yabona, lichaze inkinga ezizayo, lichaza abantu abathile ufuna ubaqaphela empilweni abangalungile, lichaze nemimoyanyana emibi ngenxothi, liphinde lisetshenziswe futhi nangapha esimeni sokuthakatha. Yabona ke ngani yakwethu. So ke asilibhekeke iphupho leli kafushane kababa uMthweni lapha yana. Baba uMthweni uma uphupha ikati, nawe ke omunye umlaleli, uma uphupha ikati esingakusho thina singathi ke uPaul ubuma ubona ikati, ngoba lokho kungasho nje ukuthi uphila nomuntu ongenalo mhlupho iqiniso futhi okungamela umethembe. uPsalms 73 verse 6 to 8, they wear pride like a jeweled necklace and clothe themselves with cruelty. These fat cats have everything their hearts could ever wish for. They scoff and speak only evil in their pride. They seek to crush others. Yabona kanti number 2 singathi thina ke uma uphupha futhi ikati sithatha njengoPaul uma ubona ikati libeletha. Lusho ulindele umzuzu wobunzima kodwa kozokulethela inzuzo esikhathini esisayo. Yabona. Number 3, futhi uma uphupha ikati sithathe njengoPaul uhle uma ubona ke ikati limhlophe libeletha. Lokho lusho ukuthi empeleni lindela umphumela omuhle ngemva kokubhekana nesikhathi esinzima nezivivinyo zempilo. Number 4, uma uphupha futhi ikati asikusho ukuthi uPaul uma ubona ikati elimnyama libeletha. Lusho ukuthi ke ubhekene nesikhathi esinzima kakhulu emkhakheni wakho, ngenzeka emsebenzini, ngenzeka kusebudlalwaneni, ngenzeka ukuphi la ukhona lokhu kuvela nje izinto ezimbi, lokulandelwa izinto ezimbi. Leviticus 11 verse 27, also whatever walks on its paws among all the creatures that walk on all fours are unclean to you. Whoever touches it, their carcasses becomes unclean until evening. So uyayizwela ke na ukuthi noNkulunkulu uyasho ukuthi lokho kuhamba ngama-paws kungcolile, uma ukuthinta uba ngongcolile nawe ke. So ngaleyo ndlela asindlule sithi thina okwesihlanu esingakubalula ukuthi uma uphupha futhi ikati singathatha njengoPaul uma ubona ikati elithukuthele libeletha ke, lusho ukuthi usubhekana nesikhathi sobunzima ebudlelaneni noma nje nabantu osukuphila nabo. Number 6, asithi thina uma uphupha ikati futhi sithathe njengoPaul kakhuluma uhlaselwa yikati, lusho ukuthi empeleni kumele kuqaphele futhi uthole indlela yokuzivikela, ngoba isitha sakho noma kumuntu ongakuthandisisi uzokuhlasela noma ke uzokugadla ke ngemithi ungalindele. Number 7, asikusho futhi ukuthi uma uphupha ikati sithathe njengoPaul kakhuluma ikati likhala. Nyaw. Lusho ukuthi kunenkinga ke edinga ukuxazululwa phakathi kwakho nomunye umuntu, ngenzeka noma phakathi kwakho nabanye abantu. Ngenzeka kunodaba ufuna ihlale phansi, ngale kwalokho uzohlangabezana nempilo ayithutha. Asithi thina ke uma uphupha ikati futhi sithatha njengoPaul uma ubona amasimba ekati, ngoba lokho sekusho ukuthi kumele uthole usizo ngoba kukhona ozama ukugadla ke ngesichitho empeleni. So ukusho ukuthi
Ikati liyisilwane ekufanele ngaso sonke isikhathi uma uliphuphile ubuke ukuthi kwenzakalani, mhlawumbe kungakhona okuhle okungavela, kodwa ke isikhathi esiningi vele ikati libika izinto ezimbi empilweni, uyabona. Siyabonga-ke, ungakhohlwa ukulike le video uphinde usubscribe kule channel yakhe enkulu kangaka. Qinisekisa ukuthi nawe uyaseseka-ke uma unawo amandla ngane kwethu. Ungakwazi ukuthi njani uthathe ufake isibathi sibusisiwe salesiphayo, wenze njani uyanikela-ke ngane kwethu nje ube account uyibone lapha ngaphakathi, futhi ungakwazi ukuyithatha uyisebenzise ukuthi uma ukuthi kuphela inyanga nawe uyabona hayi ume kahle ubhalanse uphonse ngapha ezivaneni. Siyabonga-ke usebenzise Siwe ni pasi na matulio